ngakhuluma izolo entambama ngithi bakwethu asimazukuphatha kabi nomhlukumeza abantu bangaphandle. Siyazi ukuthi indawo abasuke besuka kuzo bezofuna noma bezobheka impilo engcono ezweni lethu, thina kufanele ngabe siyajabula. Yini nasizwe ekumele ukuthi nibakhombe indlela ukuthi mawukuthi ungwase-Nigeria, ungwase-Cameroon noma ungwase-Ghana, manje kuKwaZulu sinenkosi-ke thina la. Manifuna ukuhlala la, hambani niyokhonza enkosini, siyokwazi ukuphilisana nalaba bantu. Kodwa uma nizohlala nabo emadolobheni nidle izinto eniyidlayo, angeke kulungele ukuthi nabesini. Lapho nje asingakhohlisana. Niyobona Zulu omnyama angeke besinikeze inkinga laba bantu. Ngoba ukubalulekile basikhumbule ukuthi nabo bangabantu abazonelwa. Lokho engihlezi ngikusho ukuthi isilo esekuzile sasisho ukuthi umuntu akaboshwe ukuthi useyisilwane aphathwe njengesilwane. Uma umuntu uyophathwa njengomuntu. Manje sizwe sikaMageba izo zonke izinto lezi ekumele ukwazi sikhumbuzane zona, sibambane sibe munye, sisebenzisane. Kunezizwe nezinkolo ezikhona. Ngithanda kakhulu inkolo yamaSulumane ngoba amaSulumane abambene amaSulumane abambene ngendlela nathi Zulu esasibambene ngayo. Lokukade kushiwo umfundisi uMbatha ngoba ade lapha ukuthi uma ubona ukuthi kuyonakala kwamakhelwane umsisele inkomo nayakwazi tasela. AmaSulumane aphila leyo mpilo nathi sasinakho, kodwa namhlanje kasikuboni. Bakwethu asikhumbuzane ukuthi amasiko ethu iwona awumgogodla walesi sizwe nempilo zethu. Ngoba uyathanda awuthandi, idlozi likhona. Ngiyazini nabesilo, ngiyabonga nonke ngoba nilapha nizomela okhokho benu ababephila nalo ile. Kodwa kulesi sikhathi nikanye nami, niphila kanye nami. Zulu omnyama asibambane. Imvula ekhona neqhwa ethele edlula awu kwabalinyalelwe bakwethu sikanye nabo. Siyathokoza mhlonishwa uDumo umsebenzi wakho, nawe umsebenzi wakho uNankulukazi usebenze kakhulu. Sikubonile ningapheli phandle. Siyanikhuthaza ukuba niqhubeke nomsebenzi wenu emihle eniyenzayo.